Ngiyanibingelela futhi namhlanje. Igama lami nguHlengiwe Sibongo Wambotho. Namhlanje ngize nephupho engizolichazela lona elithi kusho ukuthini ukuthi wena uphuphe ubisi. Kusho ukuthini ukuphupha ubisi? Uluphuza, uluphethe, ulibona, luchitheka. Kusho ukuthini lokho? Khumbula umsebenzi wobisi emzimbeni wakho ukuthi lulekelela kakhulu amathambo emzimbeni wethu ukuthi sibe namandla, siqine emzimbeni, kungabi lula ukuthi nje wena uzithole usuphethwe namathambo. Liyalekelela kakhulu futhi nasezinganeni. Ingakho nje ingane zincela okusuke kufanele wena ingane uyincelise ukuze izokwazi ukukhula ibe namathambo aqinile. Uma kuwena ubisi lusebenza ngaleyo ndlela, okusho ukuthi wena akukho lapha kuzoba nzima khona ukuthi uhambe la usuke ufisa ukuya khona ngoba amathambo akho asesimeni esikahle, aqinile, akunankinga etheni ngomzimba wakho ngokwamathambo akho. Ake ngisho kanjena-ke, uma uphupha ubisi, lonto isho imali. Kusho imali esihleliwe, esikaliwe ukuthi wena uzoba nemali engaka. Ikalwa kanjani na? Kuya ngokuthi wena ubona ubisi olungakanani. Shuthi kunaleyo mali esikhona ehleliwe, ehlolwe yithonga lakho, licacisela likutshela ukuthi ungase ube nemali. Kunemali ekhona uzoba nemali nje ukuthi empilweni yakho esikhathini esithize. Kanjani na? Khumbula, ngithe uma uphupha ubisi ulincela enkomeni, leyo nto isho ukuthi usazoceba. Inkomo iyodwa ngendlela engangachaza ngayo kusho imali leyo nto. Uma-ke wena ubisi lwakho selithathiwe labekwa la ulibeke khona noma la uliphupha selukhona, okusho ukuthi kunemali abakulandele yona, abakutshengisa ukuthi uzoyithola le mali. Kodwa kuba mhlampe nemigomo nemibandela ethize ukuthi kufanele wenze lokhu, bakuvezele ukuthi nakho kufanele kwenze ukuze leyo mali leyo uzoyithola. Ake ngithi-ke uliphuphile ubisi njengoba sengishilo ukuthi imali leyo nto ikhomba inhlanhla yemali. Uliphuphe lolu bisi, uliphuze, mhlawumbe uliphuze lonke. Lapho uyatshela ukuthi yebo uzoba nemali kodwa imali yakho uzoyidla nje, uyidlele wena iphele futhi. Uphinde futhi ulibone futhi ubisi luchitheka, okusho ukuthi wena imali yakho indlela ozoyidla ngayo izovele ihambe nabanye abantu kalula kanjalo nje. Uphinde futhi wena uliphuphe ubisi shuthi ubhaka ngalo, wenza ngalo izinto eziningi, uwenza lokho nalokho nalokho, okusho ukuthi wena imali ozoba nayo uzokwazi ukuthi ucabange ukuthi yini konje ozoyenza ngale mali ukuze phela iphinde ikulethele enye impilo eqhubekayo eyaphambili. Kungasho ukuthi ngoba usonaleyo mali oyinikeziwe wena usuzodla yona. Cha, leyo mali uzoyisebenzisa njengoba uzoyibona ubhaka mhlampe noma ukupheka ngalo noma kodwa kunezinto ezithize ozenzayo ngalolu bisi, okusho ukuthi leyo mali wena ozoba nayo ozoyinikezwa uzokwazi ukuthi uyikhulise ngendlela yokuthi uphinde uphile, wenze ubone mhlawumbe ubhaka amakhekhe ubone ubhaka amakhekhe, okusho ukuthi uzoba nendlela yokuthi wena wenze imali futhi nale mali oyenzayo, ngoba ngisho nathi amakhekhe achaza ukuthi unikwa umsebenzi noma into ethize yokuziphilisa. Shuthi leyo mali leyo wena uyoyikhulisa ngendlela yokuthi ikwazi ukuthi iphinde futhi ikhulise elinye futhi noma enye indlela yokuthi wena uziphilise empilweni yakho. Kusho njalo ukuphupha ubisi. Ngicela ukuthi okwanamhlanje ngime lapho ngaleli phupho ngoba ilona bengifuna ukulicacisa ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuphupha ubisi naye. Ngiyabonga.